ngiyacela nabasicwe. Unina basicwe onaqimeze ngaze banamakhanda amakhulu. Ngiyacela cecile leli jazi leli uthi wonke umuntu eliqhukayo nje abe nesithunzi asatshe endaweni ngiyayicelela nje la kunini. Wonke umuntu eliqhukayo nje libe ijazi wonke umuntu eliqhukayo kufanele libe khona isithunzi ngoku. Amsabi. Eliqhukayo. Sengiyophosa kahle-ke manje. Kambe kamane ngiqale ngogosha. Athi ngiqale ngogosha. Hayibo. Kathi ngiyambona. Ilokhu kuphelayo madoda akithi ilokhu kuphelayo madoda akithi ngithina kunini ufuna ukuthi leli jazi nje kuphela ngiphakathi la endaweni ngiyayicelela ilokhu kuphelayo madoda akithi ngicela kunina hhayi uthi ngicela ukuthi leli jazi nina bagqumeza bagqumeza iy'ngane nina bagqumeza ilokhu kuphelayo ngicela kunina ilokhu kuphelayo ngicela kunina madoda akithi ngiyacela ngosha ngelinje ngiphuthuma emandleni basi engiqedile ukubholosha nokuflasha hayibo kambe ngibona umuntu ethakathi ekuseni hhayi emakosini phela ke ngaze ngibona into ethakathi ake senikathathu hayibo lo mjita lo mshiqameza kamele ijazini nani ezicelele amandla vele kwabadala bakubo hayi emankosi impela ijazini nani ezicelele kwabadala impela hayi kade ngisaphele lo mjito okhekhe phela yazi bese awungeke ngokhekhe yase ngibona isimanga esinjani laphezana mangasanike leso yabo yamazi uqemeza ya ngiyamazi lo mjito wejazi le-blue lelihlezi egqokile yabo ijazi soligqokile ngibona esishaya ngempepho-ke laphayana izansi ehlathini ikhalele phansi-ke le cabanga ubenzani ubeshaya ngempepho nje kanje ubethini kathi eshaya impepho hayi uzisanga kahle kodwa nje ngimbonile nconti yazizwile usubethini phela abajida besebesithatha emini laba phela konke ngifuna ungenzele yona la mfethu yanda ngifuna ukuthi leli jadi leli uvele uhambe uyongitshontshela lona sefuna ungifaka baba basigqemeza manje kade sicelelепhi bacelelwe bani basigqemeza baba isibongo ntini usigqemeza isibongo usigqemeza angazi kade bafuna kodwa ngifuna ungitshontshela lona kusasa nje ngo-11 ngiyalidinga awungeke baba kushane ngo-200 khuluma-ke lapho manje vele uzomasha wedwa ngingame amjida bamathelejazi ekuceleleni lawo namandla anjani abujida ngifuna ukuthi ufike nabantu ozohamba nabo-ke la sizwe sibona bathini hayi ngokubona asaze kumambhalana ngilambe usuyasho njani wankabi yami banana utshontsha ubhanana wabamdlovu somtshela noma ncane sebebhanana phansi mina sikubambele khona uzochaza kahle hambalana-ke ya futhi befuna utshela ini lo mjida amagalfedi bafethu ngimphethe yawo la mjida befuna ushisha ngesipani esinjani bafethu befuna somtshentshela ijazi ithini imali sesiyibamba sifike kimi esibuke ujotsha ijazi funa somtshentshela ijazi elaba manje le jazi elakho isiqemeza elasiqemeza lo dume ubamba inkundla around hayi ngeke wasudlanga uzosinika malini lo mjidi njengoba ifuna yafethu ngicela uyishaya hayi baba lo bhanana uyakubamba ndlovu sami bafethu sinenzelani bafethu lento enenzayo bafethu hala majida lawo angizwabamba kuphi yana Ngazutholiphi lo bhanana? Hey, nalobo bhanana ubeka la, chamtshontsha inkawu noma yilamaphara lawa khona. Hey,
Namaphara lawa noma yini cha. Engazenzile ngebhanana. Shange manje. Kodwa sesimfuza kangaka. Yabo bamhlobo. Sesiphakathi. Hey sesivele sathola nanga ubhanana wakho kanjani yazi. Yo bafana, ngifike ntshontshe ubhanana la senizobuya la kumina senithi unutholile. Hayi. Asuthole omunye umfana bese uyabaleka kanjani? Sasuthana lo bhanana sawufaniswa wabamndla. Sawuthatha nangempela siyakufica la. Sesikusize njalo. Awamlo. Sungathi nje noma hawu. Sijulu wabamndla siyamkhopha lo bana ngena amakhona namakhona. Ithinya siyamenyeza saye siyakufuna ndaba sacela bamlo. Usangijwayela kabi. Nobabili nifike ntshontshe ubhanana. Nihambe na niyojika ekhoneni la nibhema khona insaka nibuyi la. Nizongitshona ayifusa ikhona. Bamlo bedrinks bamlo. Athi ngibe ngimemeze labafethi la. Bafethi bangaqhamuka manje. Kaze ngibize ekhaya. Hayi kanti ngizobe ngihamba. Onayo iqhamuka le ndoda. Mfethu hamba wedwa manje uphi Pheth lo? Ya ngathi ngizokuchutheni nayo. Mfethu athi udlala ngathi-ke manje. Bese ngijaha ukuhamba bese soshaya lesipani lesanti sishane. Athi ngimeme. Thank you. Ngitshita ngithothi yagqeka lapha. Fuck you no. Hawu, hawu, nangu. Awona Pheth mama ngihlele nawe Pheth ngiyishanga ngapha. Ekhaya ngoba ngiphatha tisho lomjiko. Le. Qhamuka noplani. Anohala lamakhekhe lami anensango. Mina ngiqhamukile noplani. Yazi uthini uplani? Plani